Ngikunikile izikhathi zami wena wasikhova. Sanibonani, igama lami nguNompilo wakaMdlalose Matimatolo. Namhlanje usuku olukhulu, usuku lomemulo nomembeso. Umembeso wami uqhamuka eMaritzburg, uqhamuka kaKhumalo. Umemulo ngimuliswa uma wami. Ngiyabonga kakhulu kuma wami ukungigcinela lolu siko, bese ngibonga nomyeni wami uKhumalo ngokungilethela umembeso. Engathi konke nje kungahamba kahle nje, konke kube impumelelo. Luqale kahle lolu suku lize luphethe kahle ngempumelelo. Awe Nkosi yami, abangiwenzeleni, oh Nkosi yami, oh baba ngiwenzeleni, oh Nkosi yami, abangiwenzeleni, oh Nkosi yami. Sithi awu halala, sithi Aya amaphoyisa wenduleni. Awume wethu zobhemayo, ithi ngisebenze eGoli wethu, ngiyasindwa, ngisindwa ijazi lemali, ngiyasindwa, yeah. Shana wethu, yeah. Shana wethu. Bengizomveza namhlanje umakoti wakithi lo, bengithi wami wakithi. Ngijabule kakhulu. Akhani bese usafika ekhaya, yabo. So ngijabule kakhulu. Nomphakathi indawo simukele kamnandi nasekhweni lami, everything bese just went well. Ngiyabonga kakhulu. Uyabona lona manje. Mngani wami lo, nkosi yami. Hey.